Emakhosini. Kunabantu ababhodlayo man. Hey, bro. In a physical world and spiritual world, iyanyanyisa. Ubhodla, it doesn't mean ukuthi you are spiritually gifted. It means ayisho ukuthi unesiphiwo, isho ukuthi kunamacala emsamo wakini okubhodla. It doesn't mean ukuthi you are spiritually gifted. Indaba yakho ile ingakho iloku ikuhlupha. Kube uzibuza ukuthi kancane uyabhodla. Kunecala emsamo wakini. Before yoqala kubizo lakho kunamacala iyabonisa ukuthi kubhodla idlozi elingahlalisekile. Yingakho namhlanje bazonishasha abantu ababhodlayo futhi sebane strategy ukuthi umoya bawufaka kanjani ukuthi babhodla. Abaningi badla amagobongo ekufanele ngabe abawadli. Lamagobongo ayenza ukuthi bayenzeni babhodle kakhulu. So the bottom line mawuloku ubhodla idlozi elinecala, idlozi ekufanele ukuthi uyolungisa emsamo. Angazi ukuthi kuyazwakala. Kufana nanoma uzothola umuntu makabhodla nithi sitsheleni indaba akazazi phelele lapho bobuzeni indaba. Kufana nenyanga yangempela inyanga ubona ukuthi sekaqedile ubuye ephehlweni noma uyinyanga unceda abantu bodla waya indaba yakhe kusho ukuthi ubunyanga bakhe Yesu ubuthabathile ubuprofite bakhe ubuthabathile kodwa akafikanga kuphi emsamo. Ukubhodla emacala khona semsamo. Ngivundlula ezinye izinto ningangisoli ngalutho. Umoya osuke ukhuluma uyastravelisa so ningalingeni imsaba umuntu obhodlayo unenkinga kakhulu lo muntu loyo. Mhlambe izawuyekeka ngoba uyakhona ukunithola ngokuthi azijwayeze ukuthi abhodle phambi kwenu wena sowufuna ukuthwasa kuye wena sowufuna uncedo kuyena lo muntu. Hayi idluzini lakhe kuyahlupheka. Uyakhona ukubhodla ungaphuphi ulahlekela baningi bayeza kithi bantu sebabona umuntu mabhodla senizitsha ukuthi nasetaxini senimcela indaba kuyabheda ekubhodleni. So yingakho ngifuna ukuyindlulisa. Kufana nomprofeti nenyanga ethi mayiphakathi kwabantu i-act esinabantu bedrama la kwamoya. Umuntu angene endlini zabantu hey lezo zinto zenzeke vele makube iservice yakhona noma isession yakhona. Uma unedlozi eselihlaliseke kahle noma sithi uma isiphiwo sakho sihlalisekile kahle siyazizwa izinto masingene it doesn't mean kwamele sibhodle noma si-act sesithusa abantu. Umsabe lo muntu ikrook scam mazoyenza le nto phambi kwakho. Hey nani usagula yena kwamele usadinga impande zompolisi. Ngoba I remember ngangenza njalo that time ngingakalungisa into zami benginomoya wokufemba noma sithi umoya wokudonsa ngoba angibuye ephehlweni mina. So besubiza umoya wokudonsa. So for you to understand umoya wokudonsa that's why exactly like ukufemba. Bothi mawungena endaweni udonse lo moya whether is umoya wesilwane noma and that was wrong. Kwamele lo moya ukhona ukubiza ungazizeli nje. Already mawuzela uyakubonisa ama sign. So kwayakhona ukuthi ngiyawulungisa umoya ukuthi ukhona ukucontroleka. Ngoba ngiyohamba ngifemba noma ngihamba ngidonsa umoya wabantu. So ukuba self initiate uzohlala usebumnyameni and if you are a self initiate yekela ukubuza abantu. Yekela ukubuza abantu ukuthi man ningasifoneli you self initiate lalela umoya wedlozi lakho but soon as uza kimi you are not a self initiate uthunyelwe ukuthi ngizokunceda. Legama le self initiate elase ku social media and limaza abantu. Kodwa ke lonke idlozi nanoma ubuye ephehlweni idlozi lakho yilona ekufanele libe active lokutshela ugobela nayo yonke into yile idlozi lakhe ekufanele lilide more than la ukhona lempando kuyo. Please don't forget to like and subscribe. Ngicele amaphupho ngicela ningangisendeli wona. Ngicela ningangisendeli amakhandlela.
ngicela uma ufuna uncedo kimi kube ukuthi uzohlola noma lama advice ngifuna ukuthi nginiphe wona it's tiring baningi abantu abadinga uncedo seba decidile abangadingi advice lalelana ama video and then nilalele mhlawumbe umoya uzophakama ukhulume ngento okuyo amaphupho nako konke nangikhandla mangizokufundela ikhandlela kufanele ukuthi ngiyakuhlola ngicela ukuthi nisiphe ama topic and also nisiphe nisikhanisele nge super things emakhosini.